siphila nensizwa Amajongweni siphila nensizwa Amajongweni kumnandi uphila khonala Amajongweni siphila nensizwa Amajongweni kumnandi uphila Ah uswele nemadoda kumnandi ensizweni kumnandi emajongweni ngiphatha dlamini ngiphatha ngumese ngiphatha mncube ngiphatha dube kwabanjani wena gatsheni usibike ngamshiya kanjani we Wevuka mncube ngeke uzulunge la mina ukhasina ngoqala kudala na 5 years awuthula udlale wena mafika izolo qala ukuthumbe endlini azikhulumani mafika izolo dlala la ungazoba serious okokuqala sibhejanga la siyadlala Hawu, hey Majongo. kumede Hey Majongo. angathi ulungisela ukuhamba uyazi Hayi impela ngisawubheka ishebo la esosedla namhlanje. na kumede bengicela kumede usiyotholeni ungichekhele imphumela yelotho lapha ngicela kabi yami Hayi, alright Mncube uzokwenza njalo. Hayi, Majongo, angenishiye. hayi alright Nazo. azobe ncini ngiyacabanga le mali mhlawumbe nje bethu so ilotho ngesithanda khululeka ncini wemvuka mncube yendaba kanti uthanda ukugembula kangaka yabo Jongo ukugembula kimi sekusegazini kade ngaqala kusayeke kahle kahle fana nawe ngobuhlezi uphethe isiginci nami ukugembula into yami lekuthiwa ngihlezi pheze amana khona amaphepha hayi akusayeke inhlobo style nje sekula egazini hayi ngiyakuzwa wejongo we Jongo yazi nginecebo la ukuthi senze imali extra income ngenye indlela ngaphandle kwale yokugembula ake sambe sengaphandle kwathi isiginci nejazi lakho sihambeni uzobona phambili hayi asa ngicela ephuze ngicela iphuze nje impela nje sihambeni uzobona na ukuthi ngihlakaniphe kangakanani Hawu, sanibona baba. Ya mlungu wami. Sikhona. Sazocela ungipha nje amakabishi la. Okay, ufuna mangakhe? Hayi, ngifuna 1. Okay, hayi kwekeni mlo. Ngicela ungipha lona leli. Ngiyabonga mloko wami. Hayi, kubonga mina baba. Abaprofethi bayingozi balanga impela. Awu, hlongwane, ngena phela kithi. Dube. Ngiyaphila baba. Hayi, uyangibona nje ngiyaphila. Amen. Sibonge inkosi. Amen. Ugumede ngamthola. Wehlongwane, ave niyithandi imithi kodwa, yazi? Ekubeni libe likhona izwi lenkosi eliphilisayo. Wethu. Angiqali mina ukufika kuGumede. Solo ngafika mina uGumede uyangisiza. Uyazi Hlongwane, mina ngingakwenzela lento nje mahala, ziphele zonke le inkinga zakho. Mahala Free of charge. Uyazi nje wena kumele ungithembe, ngithandazele ngikubeke izandla. Ya, uyakhuluma ke Dube. Uyakhuluma. Kulungileke. Angivele nje ngikuthandazele Hlongwane. Ngikubeke nje isandla ngithandazele. Wo. Njengoba usuqala usungithandazela. Uyazi ukuthi ngiyize inkinga zami. Hayi, phela ngithandazele inkinga zakho nje. Ziphi? Uthini umoya Dube? Uyabona ukuba uGumede uginqa amathambo ababiza bame phambi kwakhe bamtshela indaba bamtshela ukuthi yiphi inkinga yami wena ubuza mina ukuthi yini inkinga yami Dube Hayi Hlongwane, ngiyethemba Hlongwane. Izwi lenkosi leli esikhuluma ngalo. Uyazi mengase ngilifake kahle la kuwena, ungethembe, ngikuthandazele ngikubeke izandla. izwi lenkosi lizophuma ngawe Mahala mana-ke Jongo yabona into ozoyenza uzoma lapho ubani uhlabelela uqulu ngizongithina ngithi bese mina ngiyadlulisa ngifaka imali ngenabantu nabo bazobuza ngifaka imali bese bayifaka la hayi ngiyakuzwa Jongo khulula manje abantu
babona faka imali nabo bazongilandela bajobe faka imali uzoshaye izumbulu lapho khuleka rich usho kanje ukuthi suka nezizumbulu nje yabo kambe yami zicula kahle imali yethu khuleka sona bona nje ucula kahle uzosho ukuthi umuntu uyawushaya nazo ngiyakuthemba kabe yami le kodwa bamba la uzofuka ubeke laphana esigogo leso osebenzisa correct ngithemba kabe yami nakho kwesinko hayi khanya kakhulu bafundi kosithola umuso kuze kube naphakade amen Imani Dube Hlongwane ufunda ngizakalanda manje kumele mina ngayichaza lento uyabonga ifike la ngafica uDube ngathi Dube uGumede wathi uGumede akekho ngathi Dube ngithi kuGumede ngoba nginenkinga wathi uGumede akekho yena angangisiza mahala mahana uyabona wena Dube usungiphuza inyongo ngempela wena yeso ima awukahle wena Hlongwane wena yini le ekade kuyinkinga enkulu kangaka ukuthi usungaze uye kuDube uyeke mina inyanga yakho ngoba phela ngiyazi inkinga yakho mina hayi imaki wawusuhlela kangaka wena Gumede kanti yini wena Hlongwane inkinga yakho ngempela Dube eqiniseni Dube uyapapa awunikanga ithuba lokuthi ngichaze mina ukuthi yini inkinga yami uyabona Dube inkinga yakho ngempela ukuthi nawe uyaphapha njengoba besho nje uHlongwane ngiyayazi inkinga yakhe mina yeso and iyodwa futhi weHlongwane ngimtshela noma uzomtshela imali angitshela ukuthini uHlongwane lo unenkinga ukuthi ushesha kahle bese kamereni manje ufike nawe uzofuna umuntu ochatha ukuthi alast isikhathi eside kodwa simakade kodwa Nkosi yami uyabona ukuthi le mkhulo yakho isiwelele emanyaleni ukuthi inkinga yakho nawe uyaphapha nawe Gumede aningiyela ngicela ungisize mina ngihambe uthi ngishele shelo le ngilandele nawe uzosamba wena samba sothatha Jesus yo uthi ngihambe Nkosi yami ngiyogunda ngiyokhipha ngaze ngihlangana nalama demon Hey wendoda wasukona kangaka manje uzamkwenzana ufuna ukushaya umthetho Hawu kanjani manje? hey wendoda umina phela iphoyisa la ehostel angihlulwa umuntu la wena ufuna ukungibukalisa nabantu Hawu kanjani manje? hey khipha le bholo lifakile ngikhiphe le bholo lifakile Ngeke. hayi ufuna ukungibukalisa nabantu kuningikhuza ngale nto yakho uhamba ugxamukela ume kudakiwe kunento engifuna ungenzele yona wasizwa qhamuka uzokwazi ukungizwa lalela ungenzike lokuthithiza kwakho uhambe usuyitshela wonke umuntu ngitshela wena imfihlo yakho le efuna uyazi la right strong njani khuluma hey qhubeka udlale lapho uyambona umamtshalo osebenza enhlokweni lapha ngifuna ungigadelena ngehlolo ukhosi uma kukhona ubona kudlisa satshanyana uzama ukushela umamtshalo wami angifuni ukuthi eduze kwakhe meke nje kwakhona okusolayo ugijima uzongitshela right kodwa ke mina ngizobe sengithola nina lo uphela uyazi ukuthi ngidlala mina ngidlala
Already udakuya usafuna ima kanjani? Meke watshela abantu. Ngiyaphuma ngiyagomela. Ngiyafuna. What? Stop it. Hold the now. Yabona ngile bola ngoyishanga isinoba le. Ngoyishanga yona. Hayi. Hey, Dube, ungizwe solution lapho. Awu madoda ngegama lenkosi. Bamba. Dube, uthi ugumede ufite wenzani? Hey, webheki. Ugumede umfica ngithandazela uhlongwane. Lotho la kuyena. Ngovele wangena. Dube, umthandazela uhlongwane uhlushwa yini? Hey, Phengu. Hey, engathi usubuza imibuzo eminingi mana. Awukunda ikhanda la. Hayi Dube yobe Dube. Yo. Hey, yini le? Awangitsheni ukuthi ugesi-ke loyo. Hey, ugesi hawu kodwa simakade webhengu. Uyazi mina ngiyilunga lomphakathi elihlonipheke kabi la ngaphakathi. Angikwazi ukuthi ngihamba nginje manje ekhanda. Dube, ungakhathazeki. Ngine-plan. Uneplan yini la? Ayo, Pastor Dube is in the block. What you do, homie? Give me a fist pump. Wegatsheni. Ngicela uhlukane nami phansi wena manje. Uyazi ukuthi umoya wami uphansi kanjani namhlanje? Hawu, manje awusho Pastor Dube. Usuvene washiya phansi indaba yenkolo yo hallelujah, wavene wakhetha ukuba u-type sheets, wakhetha ukuba yinika. Wegatsheni. Ayikho enye into ongayenza la ngaphakathi ngaphandle uzonakala nami, ha? Hayi ikhona impela enye into ukuthi ngikwazisa ukuthi busuwazi ukuthi ugesi awukho le hostel. Wegatsheni. Ungibona ngumyimene nje nginje. Ungibona ukuhamba kwegesi. Awucansa ngazi ukuthi ugesi uhambile man. Hayi no, kulungile ungaqhubeka nendlela yakho. See you later, homie. Isuka. Ngeke. Hey ukuhamba ukubona ema-hostel. Bafundisi baphenduka school. Nkosi yami, kodwa ubani loyo? Ngena. Udube. Oh, hey, Kumede. Dube, yini ubeka yini egumbini lami? Awunayo i-razor yogunda. I-razor yokugunda. Awukahle. Wena Dube, usufuna usizo kumina. Awukahle. Ubungashonga wena ukuthi uyogunda. Unontuzana ubheka kanayo i-razor lapha kuyena. Phakathi kwayo kusuke kwaphela ugesi laphana ngisagunda. And uyazi ukuthi uBhengu uhacishe wambulala labo umkhize ethi ungigunda ngerazor. Ngeke ngikwazi ukuthatha lelo thuba mina. Ho, ingakho nje ufaka ikepisi la lo my man. Akithi uyabona ke nje. Uame na ukho la. Oh, okay. Othi ngibo. Uyathembisa Kumede ukuthi ngeke uzuhleka. Hayi no hayi. Ngiyathembisa ngiyafunga ngiyagomela. Ngeke ngihleke nje lutho Dube. Awuveze lapha ngibona ukwenzakalini. Kumede. Hey Dube. Hey, hayi no Dube ayikho inkinga. I-razor ikhona lapha na. Kusinki hayi ikhona i-razor kusinki. Ya phuthuma Dube. Usho ukuthi right? Hayi right Dube. Kulungile ngoba Hey
Dube. Dlamini. Hayi. Dlamini yabona awusho ngizokwazi ukucula. Uma nje usibuza ngabantu, mhlawumbe kwasibuka manje inqayeko. Hayi Dlamini ngapela. Awukahle ngibonile ukuthi abantu abanamali babe emsebenzini bakhathele futhi nenyanga itshakile nje nenyanga. Imani, Majongo. Yini kwenza ngale ngempela? Kumele ngirathi la ngiphethe amahashe yikho lento le. Madoda, Ayikho dostar. madoda, asinagesi la endlini. So lana sidleni ngempela. Awukahle Gumede. Wahlala wedwa uDube. Oh, uDube phela ngithi manje ubesayithi uyogunda laphana kuBhengu. Kanti uzophela ugesi. Wasala neshanda la. Ngimnikezele izamanje laphana ukuthi ashaye ikhanda phela ashaye imbongculo straight. Hayi Majongo yathi nahlele phansi sihlala amakhadi wemgesi kuzobuya lezi. Hlala phansi. Awudlele isikhala siyekele njengabani nje. Hlala namakhadi. Wena ngikhulume ke yakho nje ngile esikoleni or ubheje umculo. Hayi mana madoda ngizobeka njani bafethu ngisafuna ukuqedelela la izitsha. Siphila nensizwa emajongweni siphila nensizwa